Oh, oh, ah. Themba lami wahamba. Oh, sithandwa senhliziyo yami, wena wangishiya ngisakuthanda. Ungakhali mnganami, kuzodlula. Wahamba uthukwa Ngiyabonga mnganami. Washiya inhliziyo ilimele, wena wahamba, mina ngisakuthanda. Oh, wahamba, themba lami wajubalala, wena wangishiya ngikumele. Skeleton. Yenza ngempela lento yenza la. Shaya mfethu. Sengisithathile isinqumo. Kusekho ukubuyela emuva. Sanibonani. Yebo sawubona Amile. I'm sorry for lento eyenzakalayo namhlanje. Ngiyathemba ukuthi uzoba right. Hayi ungakhathazeki. Ngizoba right. Ngcono noma kunjalo. Ngizobe ngikubone. Skeleton. Manje ngempela uzothandana no-Amir. Eish. Ngiyathemba ukuthi ngeke ube nayo inkinga ntwana. Ngeke ngibe nayo inkinga. Amir ekusami baba. Shaya mfethu. Asibe sikhuluma ngale ndaba ka-Amile. Amil, ikuphi inkinga yakho vele? Awasakushayi namahloni. Hayi bo. Ngenzeni manje mina? Cela uhambe please. Cela uhambe. Manje ungixosha ngempela. To think ukuthi ngake ngakhuluma nawe mhlazane uhethekile. Ngakusiza wa right. Kodwa namhlanje wena ohetha mina. Mina ngenzanga lutho na. Futhi angithandani noSkeleton. So please, ehlisa umoya bandla. Manje uma usungixosha phambi kwabantu, uthi abantu bethini ngempela? Mina bengicabanga ukuthi lo mcimbi ukuthi nizothelelana amanzi noSkeleton. Hayi ukuthi silo. Yabo wena, ngikutshela mfana wami ngiyakutshela. Bazalwane, namhlanje sihlangene ngomcimbi ongajwayelekile. Bazalwane, namhlanje sihlangene ngezindaba ezimbi kakhulu. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngiyathemba ukuthi inhliziyo zethu ziyokuthola ukuphumula kanye nabo laba esize ngabo bazokuthola ukuphumula. Amen. Amen. Bazalwane, bengicela singachithi isikhathi. Cela labo esize ngabo besondele phambili. Bazalwane, uhlelo lanamhlanje lumi kanje. Mfundisi, ngiyaxolisa. Besicela ushintshe uhlelo. Besicela siyiyele yonke le entertainment ebezoyenziwa la. Xa singalokhu simosha isikhathi. Skeleton, ngiyazi ukuthi ngicela usize la sokhuluma kahle ngothando lwethu. Bengithi ngizokwazi ukukhuluma ngayo yonke into enhle owangenzela yona. Kodwa ngiyahluleka. Mina ngiyifuni yonke lento le. Angifuni sihlukane. I still love you Skeleton. Nana, Skeleton. Cela ungilalele please. If kuwukuthi uhlukana nami, ngeke sibe abangani. Engilokhu ningiphethe ngathi ngiya-understand ukuthi uhlukanelani. It's either siyabuyelana or siba ama-enemies. Nana, besivumelene nje. Wenza njani manje? So ngiyajabula vele uma nginje phambi kwabantu. Nana, stop it. Angeke sisakwazi ukubuyelana. And please, cela uyeke lokhu ungincenga la. Nawe stop it Skeleton. Ingoba ungaboni ukuthi ngeke ngikwazi ukuphila phandle kwakho. Ingoba ungaboni ngempela. Bekumele ucabange konke lokho ngesikhathi uqabulana noBlade. Asenze sikuzele la sihlukane. You are shit Skeleton. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungayenza kanjani yonke lento le kumina? Nana, bekuqeke ukuthi singathukani. Wenza njani manje? Nginikele ngempilo yami kuwena Skeleton. And nge-mistake eyodwa engiyenzile. Usungaze ungenze kanje? Uyinja Skeleton. Angifuni uqamba amanga. Mfundisi, ngicela sisheshe siyiqaqe zonke lezi zibopho. Khona izophela yonke lento le. Bengicela ubeke isandla sakho kule ncwadi engcwele. Baba, na ingane yakho eyafunga ukuthi iyothandana nenye ingane yakho kuze ingubo ngunaphakade. Kodwa namhlanje uyacela ukuyicima lezo yifungo ngegama lika Jesu noMoya oNgcwele. Amen. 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 Bengicela usho emva kwami. Lezi zifungo engayifunga ngiyayicima. Lezi zifungo engayifunga ngiyayicima. Kufeziwe. Mzalwane, ngicela ubeke isandla sakho kule ncwadi engcwele uma usu-ready. Baba, ngiyazi ukuthi ubungibusise ngothando. Besacela unga-give up kumina. Besacela unginikeze olunye uthando noma ngingasesilona lo ubunginikeze lona. Besacela unginikeze umuntu ozokwazi ukungibekezelela, angithande. Besacela unga-give up kumina baba, ukholelwe kumina futhi unginikeze uthando. Amen. Amen. Beziyifunga engayifunga phambi kwakho baba. Ezokuthi mina noSkeleton ngeke sihlukane, siye sibe badala. Sizothandana mase sishada ngokusemthethweni. Namhlanje ngiyayicima. Kufeziwe. Yo! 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 Hawu, umshiya ngempela phambi komfundisi, phambi koMoya oNgcwele. Godukani, godukani nyemakini. Usuphelile le mcimcane hambe nyemakini. Kanjalo nje. Siyabizwa, siyaxoshwa. Thank you for itika mahala.